sebenza noSabelo the music umfo kaMphansi naye futhi esihlanganyela ngoba umculo wasomnandi uhlukahlukene ngeke kusuka engomeni yokuqala uyofika ku15 khanjwa ngepace kuya ngokuthi ingoma imi kanjani idingani uyabona konke lokho kunezindlela zakhona ngasebenza nomfo kaXaba ijongo leli umjikelo yebo ukhona naye ngasebenza nobonakele sengifike la ubuza khona ukuthi uzothola umunye kungani lo muntu elanda abacula abangaka useyahluleka nini ukuculela amedwa geleqe mina phela ngeke ngize ngihluleke hayi ngeke ngize ngihlulekela kanye ukuthi ke mhlawumbe abantu bayenqena nokulandela umlando womuntu ukuthi abantu bathanda kakhulu umlando mzukwana umuntu ethule bawusaphefumula ayi abantu bokubamba ngezinto ozenza no ukusebenza negenge encane ngithanda kakhulu esimeni sokuthi umculo awumi endaweni umculo uyathuthuka noma sikande uyashape kancane so awukwazi ukuthi uzohlala lapha emva uthi lo ngathi mina umculo wami nje no mina ngiyena umculo wami nje angisuke lo muntu mina ngihamba nanesikhathi futhi ngiyakhona ukubona ukuthi njengamanje osekungama nokugqugquzela ke lento ebengiyisho ukuthi the more sisondeza igenge kuthina encane lesikhathi sifundisa yona ukuthi nayo emsebenzini yayo ikwazi futhi nayo ukubizana iyodwa isebenzisana ngoba lento siyibuke kakhulu nakwimculo le yokwaito kade kusaduma ikwaito yokusebenzisana ukubuka ukuthi kuningi ngapha kwaito kodwa ngapha emculweni wesintu akwenzeki kanjalo hayi ukuthi usebenza nabantu osokusebenza nabo wenza ama feature ngoba usukuhluleka akusikho lokho usuke ukuhlobisa umculo wakho usukuthuthukisa umculo wakho hayi ngokuhluleka ukubamba isikhathi nokuzama ukukhanda iunit ukuthi lo mculo uyini umculo awuyona impi asikukhiphe lokho umculo ufana nokuqhudelana endlini gide insizwe ukuthi namhlanje ubani ugide wamehlulu bani kodwa ngaleli viki edlule eyisisodwendweni ngabani ubani wagide wamehlulu bani umculo njalo oweqiniso umculo angeke umculo uthi yonke iminyaka uzohamba ngephese yodwa umculo uyashintsha kufika omunye umuntu afika nje nehithi yakhe afika umculo uyinto enjalo nokuthi baba umculo lesikhathi samanje usuthandwa kakhulu ama-2000 indlela umculo osuthengeka ngayo usula kuma-2000 umuntu omdala osekhaya akakwazi ukuvula lento ethu Spotify manje mawukhona ukulanda umnyovu ukhona ukulanda umzukulu i-2000 eliseres emangosu eDUT UKZN lawazi ukuthi hayibo yazi kunengoma engizwe iphathi kamnyovu iphathi kamjikelo malilandelela le ngoma le ekababa ubaba usomnandi ngikhohle kunomntwana lapho Lunde simkhulisayo abathi uSinomo ngokamakhathini lebela lithi enhlomeni naye unengoma esiyenze naye ingane nje encane lokho engikholelwa khona ukuthi kwesikhathi angisebenzi nabantu abadumile kakhulu ngifuna nabo laba abangakaziwa khona umuntu ezoba nogqozi nokuzethemba azithi sibili engikubongayo futhi kubaculi bonke engisebenza nabo bayakujabulela ukusebenza nami uzwa wonke umuntu mangimcelile efike ethi ngiyajabula ukusebenza nomuntu omdala lokho nami ngizokugqugquzela kungakho kakhulu ukuthi ngisaya kude futhi nengingakasebenzi nabo ngisazosebenza nabo mangisaphila nje anginanxa namuntu ngafundiswa ukuthi umculo uyini umculo ngeke ungizwe ngithi hayi ngeke ngisebenze nobani no mhlambe kuyenzeka ukuthi umculo kanti awuyena umculi kodwa umculi uzosebenza noma namuphi umculo mase kufika isikhathi nesitayela sengoma kwesisikhathi yiso siye sikutshela ukuthi le ngoma le idinga abantu ukuyeka ukuthi nawe ungakwazi ukusho kodwa uzosho kungabi yikho ngoba kahle ingoma indlela esuke yakheke ngayo isuke izisho yenye ukuthi ayi le ngoma makungangena iphimbo kabani noma imelody kabani ayingafike ibe yithi mhlawumbe omunye usangasho ethi ayi leli ikhehla libekile phansi lifuna ukuthatha udume enganene ezincane ayibole yonke ngizokhumbula nje ubaba ngibone icover ngathi bayeza noMasinga
yes ngibona ngathi kunemsebenzi ngathi bayeza impela noMasinga lento isangipha kona ukuthi cha awuyena lo muntu onenhliziyo ebambile ukuthi hayi ufuna ukuma ngedwa ngithi gelekeqe lo msebenzi mhlawumbe wona singawulindela nini lo msebenzi esiwenze noMasinga usendleleni nawo usezingeni eliphezulu kakhulu angithini nje uselapha kusho ukuthi amandla noma umfutho wami kulonyaka ube mawala ngoba ngiqale ngosomnandi ngaphuma kusomnandi senza ama legend siwenza noShwi mantombazana no Alimgubi igeza likaMgubi sasuka lapho senza noMasinga iyenza njengoba sengenze manje uThokozani la ngenza ubonakele ikhona ialbum kabonakele bathi ngudoti ngiyabona lapha ku TikTok ibhizi kakhulu okungijabulisa kakhulu intombi ibuyile egemini kamnandi engicela futhi ngikhuleke ukuthi abantu bayisupport manje uyabona nje umsebenzi engiyenze kulonyaka ethinta eminingi kakhulu omunye uzothi ujumpa kanjani lo msebenzi abawenza noMasinga usezokhipha wakhe futhi manje lokho akwenziwe ukuthi mhlambe khona isici esithile kube ukubuka nje ukuthi mhlambe ngoba sike saba nezinkinganyana ezenza ukuthi sibambezeleke siwupholisha noMasinga sabona hayi vele angaphuma kuqala uThokozani la bese ukuthi lo msebenzi esiwenze noMasinga wona ulandele ngemuva okungena akukho mafindo akukho sihibe cha uqhubeke baba ube nenhliziyo emhlophe inhlelo into yenzayo ngiyabonga kakhulu nami ngicela abantu basupport umculo kuwo wonke ama digital stores bawulalela umculo kaThokozani Langa abanye uyobasiza nabancane noma cabanga ukuthi ngeke ukusiza umncane khona ongafika ukudobhe noma ngeke bekuningi mhlawumbe kodwa kukhona okwakho lapho ngenza show njengoba namanje nje kuthiwa hlala la ngiyazi ukuthi noma umncane ngakanani uzokufica okwakho okuzokusiza futhi empilweni awukusigabisele nje kulomusha umsebenzi mhlambe usiphino nelodwa elodwa nje abantu bebona ukuthi le ndoda isekhona egemini ayidukile impela ikhona ano jealous akeze mayeza ngasekweni usemzini ngithi no jealous balakhoke yaqoka usikali mayeza ngasekweni usemzini ano jealous balaqhuphe mayeza ngasekweni usemzini ngitshela wena ke Jongo ukuthi mawuya ngasekweni kufanele kube mhlobo zakushaya namazinyo usuke egugwini lapha uyabuka phela usibali kufanele kuzwakala engakaqhamuki uzwakala ngeperfume ukuthi khona umuntu ozoqhamuka la uyabona ungakabonakali ubujongo ke yibo lobo kufanele sibakhe ensizweni sesivala nje baba uSothole siyeza ukuthi umsebenzi uyaphuma ngolesihlanu uthini kubantu ikuphi mhlambe abantu ongabashiya nako ngomsebenzi ozodedela ngolesihlanu abantu ngibashiya nokuthi thina abaculi sisonke ngoba ngumculi othi abanye bathi baba kimi bathi bhuti cishe ngokuningi sizodedela ingoma sabaculi ngifisa ukuthi abantu bawulalela umculo bawusupport bawuthande kodwa bawuthande futhi ngenhlonipho bangawuthandi ngokulwa bangawuthandi ngokuthi beze bebe more ngendlela okungaseyiyo lokho fanele sikukhuze siyakuDisemba nje abantu abahlele ukuthi bahlale nemindeni yabo abantu abahlele okuhle mawuyibhungu usashela usaqomisa uthi ngolwenqoko ibhluku njengoshela intombi ethile ngoba lokho ukuthi mhlawumbe uDisemba ngiyombamba ubani kwabani noma lapho ingozi hayi lokho ngeke usisize lokho akusasisebenzelanga akwakhi lokho kunalokho kusibuyisela kakhulu emuva singakhuthaza ukuthi njengoba siya kuDisemba sicela ukuthula kilo lonke lakithi izwe abantu nje befunda ukuyiphatha kahle behlonipha indawo zamakhosi abazakhele behlonipha amagceke asemakubo noyise emkhulu babo okuyibona baba bokuqala kuleyo mndeni isiqhuquzela ukwakha nokuthula nokuyiphatha kahle nezinto ezinhle ziqhubeke masibona okuhle siyasijabule kakhulu noma ngabe kwenziwa ubani noma ngabe kwenzeka kabani kuyasijabulisa kakhulu yilokho esikuthandayo ngicabanga ukuthi baba akekho ongezwanga
ke kuthiwa nezindlebe uzwile onezindlebe makezo makezo hayi kushubile kuno track 15 nje lapha na othi zeluleko zothando akuculwa lapha ingxoxo nje inkulumo nje njoba sixoxa nje inkulumo impeleza nje nayo izobasiza abathini ngoba entweni esizibukayo sibuka ama TV sifunda amaphepha silalele konke okwenzakala ezweni sibone ukuthi ayi sisenomsebenzi okufanele siwenze kubantu bakithi ukuthi sizame ukuthi nathi uNkulunkulu akasiphe khona sibanikeze khona sibakhe kuze kwakheke bonke abantu kuqhubeke kubuhle ezweni lakithi. Siyabonga. Babukele emakhaya umfundi lapho eResi uyaphuma umsebenzi kababa uSomnandi Friday sicela nje leyo wifi yakho lapho eResi yamahala lapho FMini noma kuthiwe yazi ukuthi uyezela phethe obuthongo uyishiye nje album kababa uSomnandi dlala lapha ku YouTube angeke uncinzeke indawo uyothi mawuvuka ekseni uyavuka isadlala okwakho ukwehlisa ivolume nje nginamanga awu kunjalo ukukhuluma amagama amakhulu siyabonga abafundi sicela kanjalo nani futhi siyanicelela ukuthi nama results phela aphe mahle Nkosi unyaka usuyaphela nenze nje obakushiwo ngempela ukuthi awu icuphe kanjalo ngeke nisole kukhona oyosho ukuthi hayi ngibona nginje ngalalela nje amazwi aliyansizwe yakwalanga mayisho kanje angisiza angakubaningi bahlale befika abanye basitshela ukuthi bakhe imizi baganiwe banoma godi bethi kungenxa yakho silalele wena ngize ngibe ngaka ngisuka ngimncane ngikulalela sengaze ngifike esigabeni esinje. Siyabonga baba Sotholo. Siyabonga.